Okumele ukwenze. Biza iqembu lizokufundela. Hlala neqembu lakho nenze isiyingi. Qinisekisa ukuthi wonke amalunga eqembu avula ikhasi elifanele ezincwadini zabo zabafundi. Kulelo nalelo qembu, qala ngomsindo abawaziyo. Lokhu kusho ukuthi uzoqala ngokubuyela emuva ezincwadini zabafundi uye lapho bezethemba khona, niqale lapho ukusebenza. Fundani imisindo, imisebenzi yokuhlanganisa kanye neyokuhlukanisa neqembu. Ubize abafundi abahlukene ukuba bezoqedela ingxenye yomsebenzi ngamunye. Okokugcina, nika umfundi ngamunye umbhalo azowufunda ephimisela. Lalelisisa umfundi ngamunye lapho efunda. Uma umfundi exakeka, yiba nesineke bese umnika isikhathi sokuzama aze akwazi ukufunda igama. Uma umfundi ehluleka ukufunda okuthile, msize ngokubiza umsindo, uhlamvu noma igama elimxakile. Bese ubuyela kulowo msindo noma igama ngokuhamba kwesikhathi ukubheka ukuthi uyakhumbula yini. Siza umfundi ngamunye ukwakha amakhono abo okucozulula kanye nokufunda ngokugeleza ngokubanika usizo abaludingayo. Uma abafundi sebekwazi ukuguqula okubhaliwe kube ngokukhulunywayo, yethula ezinye izincwadi ngezikhathi zokufunda ngamaqembu okulawulwayo. Ake sibuke uNkosikazi Zanele Molaba enza isifundo sokufunda ngamaqembu okulawulwayo neqembu lebanga lesibili elihambisana nohlelo. Bangani bami, niyakhumbula ukuthi sike safunda imisindo angithi? Lalelani-ke, namhlanje futhi sizophinde sifunde leyo msindo leyo sibone ukuthi sisakhumbula angithi? Asiqaleni-ke. Siyaqala sifunda imisindo lapho phezulu. Greg ungaqala. Ch. K. M. G. B. H. L. Ngiyakhumbula ukuthi sike safunda ukuhlanganisa le misindo emibili, umsindo u-m nomsindo u-g. Masihlanganisa umsindo u-m nomsindo u-g kuphuma umsindo um-g. Landela mina ngemuva mg. Asishoni sonke mg. Manje asibheke legama elilandelayo ukuthi mangabe sifaka unkamisa u-e ekugcineni kuba ubani. Lithi mgi. Landela mina ngemuva. Mgi. Aphile, sicela usifundele igama lokuqala. G. Da. De. Sihlanganisa lonke igama aphile. Nge. Ngede. Wothi ke ngikubizele lona aphile. Mg. A. D. E mgade yenzake. Mg A D E mgade. Ngiyabonga ke ntombazane yami. Mg I L E mgile. Bantamami, manje ke sengizothanda ukuthi sikwazi ukufunda imisho yethu. Kukhona imisho ebhaliwe lapha encwadini, sizoyifunda. Kuyezwakala ngithi? Yebo thisha. Oh kulungile-ke. Aphile songaqala ufunde sisi. Mgijimise ukuze akunike isicholo sami. Ukone um go umgondo. uphinde lowo musho aphile. U ko u u ku khone u um go umgodi wa wazibe ebalilaleleni. Ngiyabonga kakhulu sisi uyezwa. Kulungile-ke. Funda-ke siyabonga. Ikhwezi liphuma ekuseni kakhulu. Ukhwezi ucelela izithelo. Cela ungiphindelele lesibili igama. Ukhwezi ucelela izithelo. Ukhumbule ukuthi lo unomoya yilowo yamsindo. Sithe konje umsindo ubani? Uch. Qala ke phansi umusho wonke ngizwe. Ukhwezi uchelela izithelo. Ngiyabonga kakhulu siyabonga. Funda ke impilo enhle. Abafana baqhuba iqhude e- eli e- elikhathele. Abafana uklebhule ibhayi lami. Ngicela ungiphindele leyo musho kokugcina mpilo enhle. Abafana uklebhule ibhayi lami. Bheka unkamisa wokuqala la. Nkamisa wokuqala ubani lo unkamisa wokuqala ufeleba lapho. U U u qala phansi kufunde sisi. U ba ubafana uklebhule ibhayi lami. Manje senizolalela uthisha enifundela ngibonile ukuthi seniyakwazi ukufunda leyo misho manje ngifuna sikwazi ukufunda imisho yethu ngokugeleza niyezwa ngithi Oh angiqaleke ngifunde mgijimise ukuze akunike isicholo sami kukhona umgodi wezibi ebaleni Ikhwezi liphuma ekuseni kakhulu. Ukhwezi uchelela izithelo. Abafana baqhuba iqhude elikhathele. UBafana uklebhule ibhayi lami. Sengizocela-ke sifunde ngamunye ngamunye. Greg uzoqala ufunda umusho wokuqala thina abanye sizobe silandela iy'ncwadini zethu. Gijimise ukuze athole isitolo sami. Kukhona umgodi wezibi ebaleni. Ikhwezi liphuma ekuseni kakhulu. Umkhwezi uchelela izithelo. Abafana baqhuba iqhude elikhathele. Ubafana uqhebhule ibhayi lami. Lalela-ke esiphesihle igama lesibili ubafana Awuzama ukufunda lelo gama lesibili. Uxebhule. Qala ke phansi umusho mfana wami funda futhi. Ubafana uxebhule ibhayi lami. Ah ngiyabonga ke izingane zami nifunde kahle kakhulu niyezwa. Sifundile imisindo angithi manje sengifuna eh sithole lapha endabeni noma esiqeshini sethu esincanyana eh, amagama aqala noma anomsindo u q q q q yebo aphile baqhuba iqhude oh asimshayeleni izandla aphile wenze kahle kakhulu sengifuna amagama anomsindo u ch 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 bheka lapha endabeni bheka endabeni amagama anomsindo u ch yebo mpilo enhle umcholo Isicholo. Ya elinye. Uchelele. Ha, wenza kahle sisa, simshayeleni izandla. Bantabami, sengizocela ke ukuthi kusukela manje nizohamba nekhaya noma ngesikhathi sakho nje onaso ufunde leyo msindo leyo ngoba siyenzile angithi yonke leyo msindo. Sengizocela ukuthi ekhaya ngesikhathi sakho nje onaso uqhubeke uzilolonge ufunde leyo msindo leyo ngoba ngeviki elilandelayo sizobe sesenza imisindo emisha. Kuyezwakala bangani bami? Uthisha. Kulungile ke, ngiyabonga kakhulu niyezwa.